Sanibonani sengiphinde ngabuya futhi ngiyazi mhlawumbe bese niyibuza ukuthi hayibo kwenzakalani uDlamini ovele wanyamalala cha bengisayokho amandla sengiphinde ngabuya uDlamini sibalikhulu ujama kaJadu inkomo zidle ekhanga kuba isolabela usigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesha yakomfula ngithi kuwe welcome to another beautiful episode of Uyangijolela khona la baba wami on Duyaza TV. Uma ngaba waka subscribe kuDuyaza TV angazi ukuthi ulindeni yenza kanjena subscribe ulike ushare ucomment mfethu and let us know ukuthi ucabangani ngalomsebenzi esiwenzayo uma uqeda lapho uhlale phansi unethezeke uvumele thina sikulethele izinto ezimnandi yabona ke namhlanje sikwelinye ikasi. Ayi bafethu kubi sikwezinye indawo ngoba CMTV noma ungasisaphi singifika lapho singene sifike senze umsebenzi bese siphuma kanje. Okay phandle kumosha isikhathi esiningi siniphiwe do the right thing my brother. Take me to the something. Okay bafethu ngaphandle kokumosha isikhathi sengiphinde ngabuye. This is what we do. Uyabhala, sifunde, size kuwe, sikuthathe usise la usisa khona. Masifika lapho sikhwela phezu kwendaba. Sibhalelo mfowethu la mfethu uthi unenkinga mfethu imama lakhe selimenzela ngenye indlela. Seligaya ngomunye umhlathi. Izinto ayisahambi ngendlela ajwayele ukuthi zihamba ngayo. Kodwa akangifuni ukuba mude kakhulu ngifuna ukuba mfishane njengesiqhelo njengenjwayelo. Ngicela ukuthi ngimbize umjida kube uyena mfethu oyichazela istory sakhe sonke nizoyizwela. Awuthi yami ngicela uzwakale mfethu. Zwakala baba wami ungasabi. Sawubona. Saphela kunjani manje? Ngiyaphila mfethu igama ubani? Igama ngoSiphelo. Ubani? ngoSiphelo. ngoSiphelo. Siphelo inansi indaba lana mfethu sizela ngenxa yakho. Yeah. Right? Ubhalile wasitshela inkinga yakho okuwukuthi mina nethimba lami sesiyayazi inkinga but umuntu osekhaya mfethu ohlelo obukela akazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela nje mfethu ukuthi unabe yabona awusitshela ukuthi kungani silana namhlanje. Indaba ilana njenganamhlanje abantu laba sebalana mina nomediami kahle endlini asesahlali kahle kabani izinto sesimo sesijinjile so sishintshe ngenye indlela kabani engiyemsebenzini sengibuya sekunezinto ezihlukeleyo so indaba yakhona engimuthi umama sophekile tayi yaphekanga hambe kitchen wazibonela so indaba yakhona injalo so that's why ngigcina sengiza lana ngithi ngicela incedo so sebazile so bafuna ukunginceda wamanje. Guys, I've been trying something interesting lately on Pocket Broker. What I like is that you can literally start in just few minutes without complicated verification slowing you down. One thing I like about Pocket Broker is that I don't always have to trade alone. I can literally copy trade from experienced traders on the platform, which makes everything easier, especially when I'm busy. And when it's time to withdraw, I can even withdraw using crypto. It is fast and convenient. Honestly, the app is simple to use, whether you are on your phone, tablet, or a laptop. Signing up is easy, and don't forget to use my promo code Duyaza100. Everything runs smoothly. Plus, there is a daily bonus system and rewards for active users. If you want to check it out yourself, download Pocket Broker and use my promo code Duyaza100 and click the link in the description so that you can get your bonus when you deposit. So ake ngibuzeke mfethu usunesikhathi esingakanani uhlala nalo umuntu wakho? manje sesine 5 years esihlala sonke. 5 years. So sengibona talento lese yangihlukumeza so that's why sengibize abantu laba bathi bazonginceda kule ndaba leso ngikuyo maybe bakanginceda maybe sikabuyelana sahlala kahle noma mase. Mfethu kule 5 years lesi nihlalile nalomuntu wakho abantwana mhlawumbe umntwana ninayo? Umntwana ya sine 1. Okay. Mara kwa manje umntwana usekhaya. Oh. Yeah. Okay. Wena bafo nomuntu wakho niyasebenza nobabili?
Ya siyasebenza. Okay. Ya mina ngiyasebenza nawe uyasebenza. Okay. So ngigcina sengibona kunokunye umhluko sokwenzekalana, so that's why sengiletha abantu laba, so that's why ngithi ngifuna incedo kini. Alright. Manje ngicela ukubuza kuwena bhuti wami. Uqale nini ukubona ukuthi sekunoshintsho? Uqale nini ukubona ukuthi sekunezinto ezingasahambi kahle phakathi kwakho nomuntu wakho? Kwamanje sekune 1 year sengizibona lezi zinto lezi, so amanje ngizogcina sengiba ne-anger. Yeah. So that's why ngithi no, ethi ngibhala imessage ngithola incedo. Yeah. Abantu, so that's why selizile lana, so ngifuna ukuthi lingincede. Okay, bafethu into emnandi ke namhlanje ukuthi size la eKasika Mjida, and lo Mjida vele uhlala la, so izinto izobalula kakhulu. Mfethu uthe umuntu wakho ukhona? Ya umuntu wami ukhona. Okay, sizokwenza kanje, ngizokhipha ifoni, sizomfonela. Yeah. Right, uzomfonela eze la. Yeah. Azochaza naye istory sakhe ukuthi kwenzakalani. Angithi? Yeah. Okay, ngaphandle ukumosha isikhathi awuthami ethi senze kanje. Simfonele siza ukuthi uthini yena. Ngizomnikeza ifoni umtshela ukuthi baby phuma uze la ngaphandle. Hello. Yebo njani? Ngiyaphela kanjani? Ngiyaphela baby, ngicela uphume nje uze la ngaphandle. Okay, ngilana endlini konke kuhamba kahle. Ya konke kuhamba kahle. Manje usungitshela ngaphandle kwenze njani naphinde bani ngicela ngikwenze 2 minutes ngesikhathi ukugeza saphuka manje kodwa. Okay. Sharp. Mfethu umuntu wakho uzwakale umuntu oright mos. Hayi nozwakala umuntu oright nje. Mara Izinto azenza. hayi asangichazi. Manje mana ngicela ukubuza mfethu. Awungabuza. Wena uthola kanjani ukuthi lo muntu wakho mhlambe sekunomunye umuntu azwana naye okanye sekunabanye abantu azwana naye? Uyithola kanjani yonke le information? No, ngithole phone call nje lengajwayelanga, so ngambuza ngaye nathi yini umuntu asebenza naye emsebenzini, so manje lento le angiphathi kahle. Uye loza lapha. Yeah, uye loza. Sawubona ma. Awudala kahle. No, right. Ngeke wasengifonela manje wangilethela abantu bamakhamera kwenze njani? Hayi ngifuna ukuthi bangincede kule ndaba le yethu le abani. Okay. Ibambe lapho mfethu siswami ngicela uzoma la. Ngicela ungimelala nganami. Ngicela ungimekala ubhekene. Sawubona sisi. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila kunjani igama ubani? Ngiyaphila igama ubuhle. Ubuhle waba isibongo. Wakhanyile. Wakhanyile. Lo khuluma naye welcome wakadlamini sibongo. Siswami bengicela ukubuza nje mhlawumbe imibuzo bemibili bemithathu. Ubhuti lo uyamazi? Cela usondele la mfowethu ungasabi. Yebo ngiyamazi indoda yami nje. Indoda yakho. Engihlala naye endlini. Uhlala naye endlini. Uyangitshela ukuthi seno 5 years nihlala nonke? Yebo sine 5 years. Okay. Uyasho futhi ukuthi ninomntwana kodwa umntwana nihlala naye esekhaya? Umntwana usekhaya bo. Okay. Uhlala nogogo wakhe. Okay. Siswami emva kwesikhathi eside kangaka u5 years. Ngiyazi ukuthi kuma relationships noma yipi mfethu relationship inkinga ziba khona. Mhlambe wena nenze njani uma ngabe mhlambe kunala enishayisana khona ngamakhanda ningaboni kahle ngasolinye nicazulule kanjani? Sesixazulule ngoba mina ngingumuntu nje nami oziphandelayo yabona nginokuphuma nje ngebhizinisini lami ngiyophanda lapho nalapho. Ngibalekela nje ukuthi singaze sifakane izandla or isilwe ngalendlela leyo khiphela namagama mhlawumbe. Okay. So mhlambe akukho la ongathi khona njengomuntu wesifazane buhle ngithe ubuhle igama lakho. Akukho mhlambe la siswami othi wake washibilika khona mhlambe wagcina usumgangela ubhuti engazi. Cha ilutho nje nginabangani nje ngikhuluma nabo efonini. Kodwa ke ya mawuthi abangani usho abangani abantu besilisa abantu besifazane? Ngichaza ukuthi abantu besilisa yebo bengaba khona ngoba njengomuntu osebenza ngabantu yabona. Abanye bafona befuna ukuthenga, abanye bafona benza ama-order ngiyodeliver lapho nalapho nje. Okay. So bakhona abantu abanjani? Yeah, bakhona ya.
Okay. So bengicela ukubuza ukuthi kulesimo esikusona in this current situation manje I relationship yakho nobhuti injani kwesiphi isimo? I-right okwamanje angazi ke kwelakhe side kodwa kimi nje yonke into i-right. Ukuhamba kahle kona. Konke Akunala konakele khona. Akukho. Awukazi umjolela ubhuti. Angikaze ngamjolela. Awusoze futhi. Angeke ngize ngijolela. Okay. Mfowethu uyamuzwa usisi ukuthi uthini? Ngiyamuzwa. Uyamuzwa mfethu. So usisi uthi kimi phambi kwakho uyiphethe kahle. Yabo. Usisi ongena inkinga, akaze akujolele, akaze akwenzele izinto eziphuma endleleni. Khona manje wena kumina la uqeda ukuthi kunama phone call owatholayo abuye ebantwini ongabazi. Yeah. Ngicela ungitshele kabanzi ngalawo ma phone call. Basuke befunani kuwena labantu basuke bethini kuwena? Kuno basuka kithi kimi bathi lo muntu lo ngowami. Like si abantu labo bawu3. Bawu3 bangifone ngesikhathi ngibamba ama-call akho. Bathi umuntu lo ngowami kulabantu labo bawu3. Yeah. So mina nawo sigcina sesithi simele siyenzeni sihlangane sicazulele le ndaba naye abone ukuthi no uyangicheat. So that's why ngifuna ukuthi Ukuze labo bantu labo bekufonela ama number bayithathephi. Inumber yakho bayithathephi. Kusho ukuthi wena ungena efonini yami uGoogle ifoni yami yonke into nje efonini yami. Mana sizwena awukho concern ngokuthi bayamfonela bathi kuyena wena ujola nabo. Akwenzeki lokhu uze bamfonele ngoba bamfonela kanjani inumber bengenayo inumber yakhe. Bafone efonini yakho. Then wena unesibindi soku-answer ifoni yami. Kunenkinga mayibamba ifoni yakho ayithi umuntu wakho. Akhe ngiyibamba ifoni nepassword nje. Mhlambe yena unelungelo lokuyibamba ke yakho ayithi umuntu wakho. Akuvumelekile lokho. Mana siswami kukhona wena into wrong oyenzayo ongafuni ukuthi ayibone ubhuti. Cha akayikho into wrong. Manje yini yenza ukuthi uphakamise amaphaphu mhlambe? Into engangijabulisa ukuthi yena usale bamba ifoni yami. Ekubeni yakhe ifoni engayibambi ngingekho uyibambelana ifoni yami. Isibindi ifoni yomuntu wakhe. Cha ngeke ngize ngikufuna. Mana ke siswami sho lento ubhuti ayishoyo wena uyayiphika ukuthi ayikho. Ngiyayiphika. Akunamuntu wena othandana naye ozofona atshela ubhuti ukuthi uthandana nawe. Cha. Akekho. Uright wena. Ngiright yonke into right nje ukuhamba kahle. Akekho. Okay. Mfowethu ngicela ukubuza kuwena mhlambe bagcine nini ukukhuluma nawe labantu obagcine nini ukufona? Lawo bagcina izolo ukufona labantu la. Izolo bafonile. Bakhuluma the same thing. The same thing. So ukuthi usisi ujola nabo. Okay. Mhlambe uye wakhuluma naye usisi wena ngale ndaba. Ya ngile ngakhuluma na. Wathini? Awaphika kanjalo the waphika ngakho. Njengoba ephika namanje. Okay. Mfowethu bengicela ukuthi simenzele kanje usisi izinto zakhe zibe lula uyabo? Singayidonsisi lento ibe yinde kakhulu. Sisi wami bengicela ungimele la eduze komuntu wakho ngana kwethu. Uyamthemba umuntu wakhe angithi? Uyamthanda futhi. Okay. Bengicela ukuthi ungibhekele nje lengane kwethu. Ume ubhekile ungabi nankinga ufuna ukuxoxa la ngobhuti. Ngiyakuzwa mfowethu. Asiyenze lento ibe simple. Ukuze sophuma la sihamba nawe uphume la usujabulile so right. Uyabo? So wenza kanje. Some Enjani? Siyaphila kahle. Yebo. Sikhuluma nobani? Khona usiphelele. Usiphelele wabasibona. Owaqhong. Yeah. Okay. Sisi ngicela uphenduke. Wanwa ikhanda sondela la. Nangu ubhuti usiphelele la. Uyamazi? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Ngahlangana naye rank. Wahlangana naye rank. Kwase Saxoxa nje. Ngani? Waba umuntu nje engimaziyo. Wangicela inamba. Ngamnika. Ngamnikeza. Kwase kwenzakalani? Then wasengishela. Okay, wakushela. Wacela nje ukuthi sibe abangani. Okay, ngoba ngathi unamalimi ngicela uyibambe lapha. Futhi wami uyaphila futhi? Siyaphila. Usisi lo uyamazi? Ngiyamazi kakhulu futhi. Uyini usisi kuwena? Siyathandana naye. Okay, ngicela ungimele kanje mfowethu ubheke nje lephambi nakho. Uyathandana nosisi? Siyathandana. Usunesikhathi singanani mhlawumbe uzwana nosisi?
Mhlawumbe 2 years. Sekuyi 2 years. Yeah, about 2 years. Okay. Mana uthi usisi kimi naphambi kwethu la wahlangana nawe erenkeni. Wakhuluma nawe wena wakhuluma naye wamcela inamba, wamshela. Wabe eseqoma yini? Awangiqoma wathaka namuntu kathana naye. Ngama understand ukuthi hayi shothi sizothana naye. Lokwakhuluma kuyiphutha. Wathaka namuntu kuwena? Wathaka namuntu. Okay. Manje ngicela ukubuza mfethu uma ngabe wena ethi akana muntu kuwe. Ngesikhathi osukumfuna ngaso, ngesikhathi osukumfonela ngaso, uyayibamba ifoni uyeza kuwena engabe nankinga? Uyayibamba ifoni akanakinga. Okay. Sisi. Yebo. Na ubhuti Siphelele uthi wena naye niyathandana seneminyaka emibili nithandana. Ubhuti lo usuna 5 years uthandana. Kwenzakalani phakathi kwakho nobhuti Siphelele? Kuye kube khona umehluko kumuntu ohlala naye endlini nomuntu mhlawumbe ohlangana naye ngaphandle. Ehe. Yeah. Umehluko kuphi? Ingoba sihlezi sinokuxabana nami ngase ngibona ukuthi mhlawumbe mangathola omunye umuntu ngaphandle ngabe into engcono kakhulu. Mana ngicela ukubuza mfethu uma ngabe nicabana nina nobabili anikwazi ukulungisa inkinga zenu nobabili ngaphandle kokuthi wena uphume ngaphandle uthola omunye umuntu. Yeah, ngisho ngithi ziyalungiseka kodwa ke kuye kube khona mhlawumbe lapha emalini la kushoda khona. Ebese uyamtshela ukuthi kuyashoda emalini. Noma ngimtshela sometimes ngitshela ukuthi yena indlela asebenza ngayo imali ayiholayo hola imali encane kakhulu. Mfowethu ngicela ukubuza kuwena qhawe lami njengoba usubona ukuthi lo sisa akabangana liqiniso kuwo wathi kuwena akanamuntu iboyfriend yakhe nansi banomntwana oyedwa abangahlali naye osemakhaya sebeneminyaka emihlanu bezwana laba bantu seneminyaka emibili nizwana nalomuntu ithini into yakho mfowethu? Mfowethu phela kushuthi ngoba phela nami ngiyamthanda yabona. Angazi ukuthi uzokwenzani nathi ehlala naye ngoba mina ngiyamthanda yabona. Nawe ngamthembisa ukuthi cha mina ngizoba naye mina yabona. Anginankinga naye wangithembisa wayethe ngicela umthaka namuntu yena yabona. Manje ngoba senoma nomuntu angaziyo kodwa mina ngizoqhubeka naye mina yabona. Awunankinga na uqhubeka naye ukwazi ukuthi unomuntu? Anginankinga ngoba ngiyamthanda ngithi. Ha. Hayi inzima lento. Siswami uthini wena kulento ayishoyo ubhuti ngapha? Uthi uzoqhubeka nawe ekhona umfowethu. Angeke ngize ngibe nawo amagama. Awuboni uchaphaza nobhuti wena kahle kahle awuboni uyamchaphaza lo? Mhlawumbe kuye kube ngempatho ekhona endlini iyona egcina idala ukuthi ngize ngiphumele ngaphandle. Ngicela ukubuza mfethu so siswami wena ufuna ukungitshela ukuthi mangabe ninenkinga osenzele umntwana okanye abantwana akusahlukaneki na? Angeke ngikwazi ukuhlukana naye kanjalo nje ngoba ulobolile ubaba womntwana. Lokho kukunikeza ilungelo lokuthi wena uphume ngaphandle uyomjolela. Into eyenzisa ubhlungu edala ukuthi ngijole ngiyabona ukuthi angisaneliseki nasendle. Manje mfethu why ungamtsheli umyeke mangaba usaneliseki ngoba isidingo sokuthi uphume ngaphandle wena uyojola nomunye umuntu ekhona yena angisiboni enasikho enasenza umqondo kumina mfethu. Lusekhona uthando. Lusekhona mfethu uthini ngayo yonke lento ekhuluma yenzeka la mfethu? Hayi lento la ekhulumayo mina ngizwisisa ukuthi uthini kahle kahle. Angizwisisi. Manje wena mfethu njengomuntu ohlala naye endlini ucabanga ukwenza njani ngale situation? Hayi mina ngale situation mina naye sokunzima so mina ngibona ngathi mina naye maybe esikahlukana. Angeke yenzeke lento le. Awusukhomba manje ngomuntu. Angeke yenzeke lento ayikhulumayo udoti nje lokho. No ilungelo lakhe angithi. Angeke kwenzeke. Yabona mina angeke ngihlale nomuntu. Ngizele naye angeke uyamchaphaza nje. Angeke yenzeke lento. Uyamchaphaza ukuthi uzele naye kusho ukuthi umgibele ekhanda. Lokho leyo nje into ayikhulumayo ngiyizwa. Mana ngicela ukubuza siswami. Njengoba ubhanqa amadoda ayithuka kanje. Inhloso yakho yini kubona? Ake sithi mhlambe nanga ubhuti Siphelele usefike ekuthenini usefuna ukukulobola. Uthe wena ulotsholiwe la usefike ekuthenini ufuna ukukulobola. Amalobolo ayaphuma yini emadodeni amabili umuntu wesifazana oyedwa? Uma ngabe imphathi kahle azophuma. Kodwa ingeke kulunga kodwa kusho phela mina ngifuna bangedwa mina ngeke ngikwazi mina mhlambe sibe babili mina kusho yabona usuyangidida manje mfethu uthe kumina la wena usuyazi ukuthi boyfriend ikhona wathi awunankinga wena usuyajika manje usuthi wena usufuna ukuba wedwa kuyena cha kodwa ngithi uthi manje uyaphuma yena ubhuti athi uthi uyangidedela ngithi angisale ngithi yena ucanga ukuphuma ubhuti yena ngithi futhi akusale mina ke phela bona ngisale umuntu wami yabona kube wena ubusayo kule relationship yebo wena ngibusayo ubhuti. Mana siswami ngicela ukubuza labo bhuti ababili ibona kuphela ukuthi abantu ojola nabo abekho abanye ubhanqe nje abantu ababili kuphela. Yebo.
awunalo iqiniso siswami ngifuna ukubonisa ukuthi iqiniso awunalo ngifuna ukubonisa ukuthi iqiniso awunalo babili kuphela akekho umuntu babili kuphela akekho omunye wefowethu uthi ngicela uze mfethu woza uyaphi woza la uyaphi imala woza mfethu imala khehla lami mfowethu ngicela usondele sisi ngicela uze la kimi imala mfowethu sondela ngana ukuthi ungasawa mfowethu sabona yabo esikhobe uyaphila kehla hayi sikhobe igama ubani hayi sanela wakhoza usanele usisi lo seceleni wakho yamazi umazi kanjani mfowethu hey mfowethu ushuthi nje sengineminyaka impela ngange5 years ngiphila naye ngiyangidida kakhulu lokho esengibona la okwenzeka kubafowethu kahle sengibona ngathi ngiyajwayeleka nje kahle mana mfethu mana ngifuna ukunderstand something lazi ngiyadideka yabo ngifuna ukunderstand ubhuti la uhlala nalo sisi baneminyaka emihlanu bezwana wena mfethu uthi usisi lo uneminyaka emihlanu uzwana naye ubhuti la usiphelele uthi useneminyaka emibili ezwana nalo sisi uhlangana kanjani nalo sisi wena mfethu hey ushuthi ukuhlangana kwami ngahlangana naye esikoleni yabona saphila nje kwaze kwaya ushuthi ebengangitshela ngalo bafa mina ngimazi mina lo bafa mawusuthi naye uthi una 5 years kubeni mina yabo kodwa nje ngahlangana naye esikoleni sahamba kuze kube la ukubona njengamanje lo yena uyamazi hayi lo angimazi awukazuzwe ngayo mana mfethu uma ngabe umshela usisi inhlangano esikoleni uke wambuza ukuthi unomuntu okhona empilweni yakhe noma cha ngeke ngambuza because akafunanga ukuveza ukuthi ukhona aphila naye akakuvezanga lo akakuvezanga kodwa noma bengibona mina ngendlela bengibona ngayo ukuthi ukhona lo yedwa akaphila naye engafuni ukumveza manje mfethu njengoba isimo sesikanje manje awukho wedwa anikho babili senibathathwe umuntu wesifazana oyedwa uthini ngaleyo nto mfethu hayi solo mfuthu hayi ngiphatha kabi yona mfethu kakhulu impela nje iyangikwatisa nje so too much siswami lento yenza mfethu uyenzelani ngempela mfethu uyenzelani sikhona izathu edala ukuthi ngibe nabo labantu bonke iziphi mfethu ngicela uzisho iziphi lezo izathu ngoba ngiyeli thina azazi mina ngizazi iziphi lezo izathu baba wengane ukhona ngihlala naye endlini yebo akangisapoti ngale ndlela engifuna ukuthi angisapoti ngayo bese ubhuti ngapha uyakwazi ukuthi bekakwazi vele ukuthi nanoma ngisesikoleni angithengela amakota angithengele namagwinya breakfast ikhere usiphelele ngapha yena uyakwazi ukungikhokhela irent asemashop okay ubaba wengane yebo uhlala naye izizathu esenza ukuthi uhlala naye ngoba uyamthanda unomntwana naye ubhuti kodwa wena uzongibizela abantu bonke labo ungifake kuma TV ungifake kuma camera kwenze njani usekhathele asengikhathele ukhathele so ubhuti ngapha ubhuti wamakota esikoleni uthenga amakota usiphelele ngapha irent ngiyangidida kakhulu lento uyarenta ngoba bonke abanginelisi ngokufana abakunelisi ngokufana bonke abanginelisi mana mawuthi abakunelisi ngokufana abakunelisi ngokufana ndlelani emalini emgqobhozweni khona bakunelisa ukhona unginelisayo ubani oshaya ipayipi la imuphi sifuna ukwazi usiphelele oshaya ipayipi uthi so ngoba siphila nawe sonke lesikhathi wena usenzilima kahle usenzile nenziwa ilima kahle nothi ukuthi ngibenzile no ubenza ilima ileyo nto ubenza ilima usenze isilima ene manje lo ngiyamsola ngoba ngathi uthule kakhulu yabona lo uthule kakhulu nomuntu wami wena uthule wayijole lo uthule kakhulu akusi umuntu wakho umuntu wakhe naye umuntu wami umuntu wakhe naye umuntu wakhe umthole naye nginengane nami unomntwana hayi lo muntu wami hayibo mana okay mana umuntu wami mana ngabunaqiniso nje uzongithatha khuluma ungathuli ukwazi ungisupporta ngendlela engifuna ngayo ucabanga ukuthi amagwinya wona azongikhulisa amagwinya wona azonginonisa wena angithi wena wafunayo ngithi wena wafuna
ufuna amagwinya ufuna amagwinya wena nginamakoda angeke ngiphilise mina manje uthini ngemali kaSiphelela sekurentele ngayo i2 years yonke ngifuna chaza kahle kahle kusukela mhlanje labafowethu laba ngisabadinga ngicela ukhethe nje Uzomkhetha phela. ngoba sokuphila kwamna mana ke ngaphambi kokuthi ukhethe ubuya la ngicela ume la mfethu sisi wami ubona nize nibambene ngezandla shuthi lento yeni imnandi mana uthi kumina labo bhuti labo jola nabo bobathathu ne uqale wathi ilabo bobabili akekho umunye ngakhombisa amangakho ngathi unamanga ngabiza nanga ubhuti sebebathathu manje ubhanqa amadoda amathathu ngesikhathi esi1 akekho yini mhlawumbe omunye okhona ozo add kule number akekho baphelele namanga unamanga no unamanga ngoba ubhuti uthe abantu abamfonela abakhuluma naye bathathu yena isiphiso ukuthi azabamba ifoni yami umuntu wakhe umuntu wakho ifoni ngiyibambi no password intando yakho nawe lo sawumyeka yes angeke akwazi amyeke bese ingane yakhe enzenjani ngaye angeke akwazi ungiyeka naye ulobolile lo bayamaze ekhaya ulobolile lo so laba bangalobolanga bona Sobona ukuthi ngenze njani. Sisi wami uyangikwatisa. No uyangikwatisa lento yenza iyangikwatisa. Ngicela ukwenza bafo woza mfethu. Zwakala woza mawuthi yena umyeka uyaphi imala amadoda akho lawa ngithi wena umbhebheni wena umbhebhiseni wena kahle mfethu ngicela uze lapha bhuti wami Soloko zami. Sawubona Ngiyaphila bhuti. Ngiyaphila kunjani? Hayi siyaphila njani. Igama ubani mfethu? Nayi unhlanzeko lokhuluma naye. Unhlanzeko wabani sibongo? Wakwajali sibongo. Wakwajali. Naso. Ngana kwethu. Ukhuluma no welcome ngadlamini sibongo mfethu. Hayi ngiyajabula ukwazi mfowethu. Ngiyabonga bhuti wami. Ubhuti la usiphelele igama. Yeah. Nangu sisi lana, nangu mfowethu lana, nangu ubhuti la. Ngicela usondele la mfethu. Usisi lo uyamazi? Yeah, ngiyamazi yana. Umazi ndlelani? Khona mhlambe sake sayikho kodwa kwahamba isikhathi kwaphela ngingazi ke ukuthi kwasala kukanjani. Mhlambe lokho enani yikho kwahamba isikhathi esingakanani? Mhlambe sala sta nje yabo uma 3 years kanje. Habi. Amen. Siswami. 5 years la. 5 years la, 2 years la, 3 years la. Kwenzakalani ngawe mfethu? Kwenzakalani ngawe? Akanalo iqiniso. No kwenzakalani ngawe siswami? Ngicela inkukhu inganqunyi umlomo sikhulumele. Ngoba nje lo 2 years lona kwakuumdlalo. Kwakumngani wami lona bekakwazi ukungisiza lapha ngasebhizinisini. Ubekwazi ukusiza ebhizinisini ubenzani ebhizinisini? Bekahamba yongistokela drive imoto yakhe ahamba yongistokela. Mfethu, ngalesikhathi uhlangana naluSisi. Wamshela. Yeah, ngamshela. Mhlambe wakwambuza ukuthi ukhona umuntu athandana naye wathini kwena? Ngake ngambuza kodwa yena akakwazanga ungichazela iqiniso. Ngathi mangimbuza wangitshela akekho umuntu akathandana naye ngimfice yedwa nje empilweni yakhe. Wakutshela ukuthi uyedwa? Wangitshela ukuthi uyedwa nje. Lo uSisi lo akanalo iqiniso. Ubaba wengane lo. Unengane nalomuntu. Ingane abahlali nayo ingane ihlala emakhaya nogogo. Lo sebena 2 years bezona naye bahlangana erank. Kahle ubhuti lo ubhadala irent. Wena udrive imoto yokustoka, ubhuti lo uvela umaqondana. Ubhuti lo uthenga amakota. Njengoba usubona ukuthi sekunamadoda amathathu ngaphandle kwakho, uthini ngale situation? Kahle okushuthi kahle kule relationship yethu sesiba ngakho sesiba yi4. Ni 4 emntwini wesifazana oyedwa. Oyedwa. Angeke azasho ukuthi sesiwu4 ngoba ngahlukana naye ngithi wangishiya. Wangitshela mina lokho. Nakho. Angeke uzumbuza ukuthi ngakutshela lokho wangishiya wena sonke lesikhathi. Khani uzovela namhlanje. Madoda nina nithule kuyo yonke lento eyenzakala, nithule nje, nithule nina. Nithule kuyo yonke lento eyenzakalayo la. Nizoqhashaza umuntu wesifazane bese niyathula kanje. Yawa ngeke. Hayi iqiniso alikho. Kanjani mfowethu ngoba nami owami? Ngiyamthatha mina wami. Kanjani? Nami owami njengoba ngishela nami ngamshela wangiqoma waqoma. Angasho ukuthi ungasho ngaqoma ngoba wangishiya. Wena ngoba ubuya after 2 years bese esasithola khona ucabanga ukuthi bengikuphi sonke abafana umdala. Thina ufuna ukwazi ukuthi kahle ukwenza. Yini ngisupporta ngayo? Sizokwenza umuzi ngamakhona. Mina ngifuna ukuyazi ukuthi why nini. Yini ngizayikho into engisupporta ngayo. Mina ngifuna ukuyazi ukuthi why nina ungenzele yonke into. Mina ngifuna ukuyazi yini yonke into. Mina ne 5 years sinengane ngiloboli nokulobola so yini le yenzakalayo na ngithengele even uJustrin endlini wena
Angithenge kanjani? Wamcela uthathe uG-string. Ulowo ngicela. Ukwamcela uthathe uG-string. Asifanele ngicabangele. Indoda ngithanda ngento ekwazi ukwenzela yona. Akangisupport nobe kwazi udrive imoto ungilethele istoko. Indoda ukwazi ukuyithanda ngento ekwazi ukwenzela yona wena. Mawukuthi awungenzela ukuthi Uyabona ukuthi phela uthi esikhathe manje, yabona esikhathe manje inkinga. Sisoma unalo iqiniso. Analo. Awunawo ithi ungitshela something. Iqiniso awunalo udlala ngenhliziyo abantu laba. Udlala ngenhliziyo zabantu abawu4. Nawe wena ungishilo for iminyaka yonke leyo ngishiye yona uzophuma nje kimi kuphela. Uthando lwami busenala ngini. Awungitshelanga labantu. Kodwa kusala ngeke ngakho umuzi ngekota mina yini kodwa. Kunjalo. Yini kodwa. Ungitshelanga. Ibe right kodwa ngesikhathi ungakabanjwa. Ibe right kodwa. Ngesikhathi ngisasesikoleni beyi-right. Mina uyasho ngami mhlawumbe umuntu ophila mina. Ungiphayiselani mina ngitshotha unamuntu mina. Kuyafana nokuthi anginayo umuntu. Mina uba ngithanda noba ngithanda uba. Ngicela ungimelela ngana kwethu. Siswami kuwo wonke lamadoda lawa ala. Ngikubuzile uthe wena awakunelisi ngokufana wonke. Uthe usiphelele la uyeni number 1. Ushayisha izolo kuzwakala. Wathi la akasenzi kahle. Lona yena naye vele ngeke afike kusibhedlela. Akafiki ngale. Nalona futhi naye akafiki. Uyadelela ke futhi lo ngeke ngize ngiphile nomuntu odelelayo. Udelela ndlelani? Futhi sahlukana nje angimazi indlela bese kaqhamuka manje ngoba bathola inamba efoni inamba ngifonela. Angizange ayidelete phela inamba yakhe. Asikho isidingo sokuthi abuye azongitshela ukuthi asihlukananga noma kanjani ini lento ayikhulumayo nje angizwa nje mina. Mana ke siswami ngoba singamala kushona ilanga sikhuluma lento esikhulumayo. Bengicela ukuzwa kuwe mfethu njengomuntu wesifazane ohlanganisa amadoda awu4 ngesikhathi esi1. Wena ukwazi ubhebhisa amadoda awu4 ngesikhathi esi1. Hayi iqiniso. Selingasijabulisa mbele uteke sayichaza. Awuchaze mfethu ngicela ungitshela ukuthi phakathi kwalamadoda awu4 yipi indoda wena ekhetha ukuthi ngihamba nayo manje? Angeke ngikwazi ukuhlukana nobaba wengane. Angeke ukwazi ukuhlukana nobaba wengane. Uzokwazi ukuhlukana noSiphelele? Awukwazi ukuhlukana noSiphelele. Uzokwazi ukuhlukana nobhuti ngapha? Yebo. Uzokwazi ukuhlukana nobhuti ngapha? Yebo. So ubhuti ngapha, ubhuti wamakota ubhuti wamakota ngapha, ubhuti we-transport ngapha. Indaba yabe iphelile. Kusala labo bobabili. Yebo. Kusala labo bobabili. Bhuti wami, mfethu ngicela ungiphe nje amagama akho ogcina before ngikudedele uhambe. Kahle angazi ukuthi uqonda ukuthini mayithi kuyaphelela la. Kahle mangambuza mina yena usisi ukuthi mangihlangana nomfowethu kuyomela ngenze njani makuthi siyadibana endleleni siyobhekana ngaliphi lona ihlo ngoba mhlambe kuyomela ngithathe isinqumo mina ngoba angeke ngikwazi ukuhlangana nomuntu akangithathela intombi yami bese kuba mnandi kuphelela lapho. Ngamuza ubhuti uthini? Intombi yakhe ngandlelani ngoba wangishiya phela lo muntu sasiside isikhathi. Kodwa wangishiya ngintombi yakhe ngandlelani. Lento nje ayikhuluma ngibhedula umoya ngeke. Wavela wanyamala njengenkungu wena usho ukuthi awusamthanda. Wanyamala uye wanyamala. Ubuyile nangu. Hayi. Ubuye nani? Uphethene esandleni. Awumbuzi uphethene. Uphethene esandleni. Uze nani? Uze nalo ukuthi azongidelela. Mfethu amagama akho ogcina kule situation athini? Mfowethu ngizothi lento iyangiphula kakhulu umoya ngokwenzekile phakathi kwami naye engangitsheli ngasonke lesikhathi ngoku okwenzakalayo kodwa mina bengisenalo uthando lwakhe yangimangaza lento leyo akayisho. So manje lento akayenza ukuthi isikhathi esona abafethu kanje ngazi ukuthi ngingathini kodwa nje. Okay ngiyakuzwa bhuti wami ithi ngiqale kuwena mfethu. Ithi emtshita to umtshita ne? Yeah. Situation kanje xolisa inhliziyo. Yeah. Yabo? Xolisa inhliziyo uphume kulomuntu ngoba vele ayikho into ozoyizuza kuyena. Awuzuzanga lutho, ayikho futhi into osazoyizuza. So into ongayenza ukuze uphile isikhathi eside uqhubeke nempilo yakho ukwazi ukwenza ezinye izinto. Probably uhlangane nomunye umuntu wesifazane ozokuphatha kangcono kunalo ongazazi ukuthi ufunani. Phuma kuyena uqhubeke nempilo yakho mfethu. Yeah. Kuphela mfethu. Ngiyakhulula ungahamba bhuti wami siyabonga. Nkalakatha. Wena umuntu wesitoko wena udrive imoto umlethele isitoko. Yeah. Uthi indaba yakhe ayikho. Neshizolo awulishayi kahle. Uthi uyageja. Yabo? So uthi indaba yakhe iphelile. Baba wami, ngicela ukuthi wenze kanje mfethu impilo lesiphilayo. Yeah mfethu. Yabo? Ngikuzwa kahle. Noma abe kuthiwa kwenzakalani empilweni, uyakwazi ukudlula kuleso simo. Uqhubeke nempilo ephambili as long as usaphila.
shiya lo muntu wesifazane lo akazazi ukuthi ufunani ubengazazi niwasekuqaleni ukuthi ufunani uma kuyena ukhohlwe uye uqhubeke nempilo yakho uzomthola umunye umuntu wesifazane oright ozokuphatha kangcono ngendlela odeserve ukuphathwa ngayo hayi yabo ukuthi ungalwa ulele lo muntu wesifazane asikho isidingo salokho ukuthi ungachitha igazi uchithele lo muntu wesifazane asikho isidingo salokho yabo ngoba uzokwenza lokho ugcina usejele uboshola umuntu ongenandaba nawe uyabona sophuma kuyena mfethu yaba ngiyas ushiye kanjalo siyabonga hamba mfethu indaba ngicela nize woza ngapha nkalakathi phakathi nendawo so indaba isele nalabo bhuti abawu2 ngikubuze kahle ngathi lo uzokhona ukuhlukana naye wathi cha ubaba wengane uthi awukwazi ukuhlukana nobaba wengane manje ngicela ukubuza ukuthi njengoba lesimo sinje kwenziwa njani Baba wengane uthi yena ngeke akwazi ukuphila nami ngeke akwazi ukuqhubha impilo nami so sekukuye ukuthi ukhetha iphi indlela ke ngoba nami nginayo indlela engayihamba noma ngabe ngangishiya so wena iphi indlela oyikhethayo wena imali elobolo le ihambile kufanele ukuthi akhohlwe ngayo ingane bazoyikhulisa zoyilanda mangabe ngifuna ukuyibona sekukuye ukuthi ukhethana ukhetha ukuqhubha nami noma mhlawumbe uyaphuma uyahamba mina ngikhetha ukuphuma ngikhambe kaba nakusana into engayenza na kawani kuyafana ngizogcina sengihetheka ngigcina sengilimazana nabantu unganasisinetho so ungcono sengikhambe ngifaka kanjani kabaningani mina nginayo uzoyifaka ngengane imali ngizoyifaka kanjani uzoyifaka ngengane imali kabaningani ngizosupport ingane ihleli kini imali uzoyifaka kimi every month ngifakela yini ekhadini for yini for ukuthi ungilalile wazi wangizalisa ingane ngilobolile mos yini lobola imalobola adliwa ubani adliwa umalume mina ngidlanga vina imbuzi mina inkukhu angidlanga so manje mina le mali leda bengisebenza ngizosupporta ngayo ingane uhlukana nayo leyo uzoyifaka ebank account yami bafo imfethu ngifuna ukuzwa kuwena futhi ngizubhlungu ngoba ngiyabona ukuthi umuntu ophansi umuntu onomoya ophansi i-decision yakho ithi ngoma wengane uyaphuma kuyena nansi advice engizokunika kuyona ne unengane nalo sisi yebo noma bekuthiwa kwenzakalani phakathi kwani nobabili noma bekuthiwa nisahlala ndawonye noma bekuthiwa nisazwani yenza isiqiniseko sokuthi ingane yakho uyayondla obvious ingane angeke ngizoyondla ehlale kahle ngihambise even ikhulile eqedi ngihambise university eBemrana yabona moyibambe kanjalo uzoba right uphume kulomuntu wesifazane lo ngibhlungu ngoba uweste iminyaka yakho e5 yonke uwesta kumuntu ongenasidingo onganandaba ongakuncengi nokuncenga yabo ngiyabona vele uthi akancengi nokuncenga so kodwa lempilo oyikhethile angeke kusendawo usunkulunkulu wena uyazi ukuthi izomisa soke sibone uJehova sobona endala ukuthi yini endala inkukhu neqanda wena uJehova na uyazi ukuthi kuzokwenzakalani kuyena kusasa nami ngiphume kwakho kodwa imali uzoyifaka uzoyifaka ingane uzoyifaka ingane yakho uzoyifaka uzoyifaka ingena kwami account yebo kodwa ingane akuseyakho lokho kumele ukwazi alikho ikusasa akukho mfazi ozohlala lapha ngisaphila mana mfethu wena ngathi confused wena ngiyakwazi ukuthi entombini ayilobolile umuntu ambize ngonkosikazi ngomakhanyile kwakhe bezomtshela ukuthi namhlanje mina ngeke ngikwazi ukuphila nalesifebe manje uthini usiphelele nangu usiphelele angithi nje uhamba nosiphelele uthi uhamba namayithi angithi uhamba naye hayi ivale lapho akahambi bese uhamba nosiphelele wena yebo ngizohamba naye yekela ukulwisa ubhuti ngento engekho yekela ukumlisela ngento engekho angeke ngimlise kodwa soke sibone kuzobonwa yini yini ezobonwa ningahamba bafethu hayi hambani ngizobona zonke mfana kithi mfana kithi lisibonele nje ukuthi kunjani empilweni kunzima bafethu empilweni kunzima so umuntu kumele uchoose umuntu awu right akhona lokhu uchoose umuntu angaqondanga kumele ube nesikhathi uthi ujola nomuntu iba nesikhathi umbona ukuthi umuntu unjani uphila njani wabona so manje uzothatha umuntu awuyazi ukuthi nokuthi uphila njani kanti uthatha uhlanya so nani khona ngale emakhayeni ngicela ukuthi
lokunakisisa le especially bafowethu ngicela linakisise le ndaba le ngicela hayi khona uphonga uhamba uloku uthatha nje usogcina solimaza orogcina sozibulala ngokwakho ngendaba yomuntu yena ozosala aziphilela wena sofile so akukho mnandi. Bhuti wami ngiyabonga kakhulu mfethu. Ngiyabonga ukuthi sifikile lana mfethu sakwazi ukuthi sikuvezele iqiniso nawe mfethu njengomjida ukhona ukuyithathela izinqumo zakho ngempilo yakho. Ngiyabonga kakhulu mfethu ukuthi umuntu ungashintshi bhuti wami ne. Ube lo muntu oyena ngiyabona ukuthi umuntu onomoya phansi kube lo muntu oyena mfethu. Ngiyabonga kakhulu ngizokhipha le shandisi yami ebese ngithi kuwena bambalana. Ngiyabonga kakhulu ngakhululeka mfethu wami. Hayi ngiyabonga. Danke bhuti wami. Sho sambile safika sabona sazama ukulungisa ukuthi kulungile noma kulunganga asazi nathi senze okusemandleni wethu kubhlungu ngoba bafethu awukwazi you cannot tell ukuthi lo muntu wesifazane omthathayo umuntu wesifazane uyisayikho noma uyahlanya you cannot tell not until uhlale phansi nomuntu wesifazane niphila impilo nobabili kube nezingane eziba khona that when eveza khona imbala yakhe yangempela lento yenziwe lo sisi lo amanyala udoti la wenzile uhlanza amadoda awu4 ngesikhathi esi1 wrong ngicela ungenzela kanje uma ngaba wakasubscribe bafethu kuDuyaza TV hamba yo subscribe kuDuyaza TV ucommente ushare uhlale phansi uvumele thina sikulethele umsebenzi omnandi ngokusho kanjalo simsim ngithi gxintshintshintshi vum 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 Bonani sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibalukhulu uJamas Jadu inkomo zidle ekhanga kuba selabile usigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula welcome to another episode of Uyangijolela mara wena wayitsuri nakina lumuntu akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom jwayela imali yami yonke le all of abakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day lo umuntu lo amzwanga utheni uthi usithanda sobabili angcono ngibayeke bobabili ale kaphi ushimpilo